Thathela ithuba leli ngithi nami ukuphefumula noma ngiphawule ngodaba olusematheni. Ngokwenkuliso yami noma ngokwemfundiso yami indlela engikhuliswe ngayo noma indlela engifundiswe ngayo, ingane ayikwazi ukuthi abantu abadala uma bekhuluma bese iyaphawula. Yingakho nje kuthe uma ngabe kuvela udaba ubaba uGadla ekhuluma ngendaba yomnumzana, abantu abaningi kwathi babhayela mina bangi-screenshothela bangikhombisa ukuthi nayi indaba isidida kanje, ngabachazela bengikwazi ukubachazela. So uma sengibona ukuthi kusenenkulumo esekhona phakathi kwabantu abangobaba kumina, angikwazi ukuthi ngavele kube lula ngokuqhamuka ngiyingane bese ngingena phakathi kwabo. Kodwa-ke ngithi ake ngifakaze ngoba ngiyabona ukuthi abantu abaningi balokhu bethi silindele wena, nakuma-inbox wami bathi sifuna ukuthi sizwe wena, sinenkinga yomnumzana nje manje asazi. Ngitsho kudinga ngoba bengingazi, bengitshela ukuthi abantu banalo ulwazi emhlabeni, bengingazi ukuthi abantu bantula kangaka ulwazi. Ngiyamangala kakhulu. Lokho kusho khona ukuthi isintu ngampela siselele emuva. Ake ngikhulume le ndaba le esematheni. Ubaba uGadla le nkulumo ayikhulumayo yomnumzana, kusukela namhlanje kufanele nazi ukuthi iyiqiniso elimsulwa. Le nkulumo ngiyibeka ngokungathathi ihlangothi, ngiyibeka ngokungapolitiki, ngokungangena esayidini lamaskandi nani ngoba njengamanje kwenza ukuthi abantu bengafundi bepolitiki. Le nkulumo ngithi ngiyabona lapha enkundleni zokuxhumana. Akekho engimgxekayo, kodwa ngizofakazisa enkulumeni kababa uGadla ukuthi into ayishoyo uqinisile. Ngani na? Bengini ukuthi abantu mina bayasilandela lesi sizulu esithi okokuqala ngesingakhulumi ngento eziningi ukuthi uma ngabe kwenzeka uthola amandla okuganwa, uphuma umuzi ekhaya, uwakha akusiwona owakho lowo muzi. Bengini ukuthi lapha abantu lonto bayiqonda, bengingathi nje kumnandi ukuyikhuluma bengayiqondi ukuthi uma wakho umuzi akusiwona owakho okababa wakho. Yingakho ngisho ingane mangabizele yomfana kubona ngathi ithanda ukuba buthuntanyana emantombazane noma ithanda ukudlala nabantu besimama noma yenza into engathi iphambene engakhombisa zobufana, lithi igama kodwa usibanibani umuzi wakhe uyovuka la kushiwo ubaba waleyo ngane nothi yona umuzi wakhe wenzani uyovuka yini la. Igama lithi yini umnumzana? Ake ngichazeke. Umnumzana umuntu oseke wasinisa ekhipha ingane yakhe okuyingondodakazi yayosina la ekwakha khona umuzi nalowo mfo osebone intokazi yakulowo muzi. Umnumzana noma umuntu osenengane yomfana esiganiwe yayise iphuma umuzi yamakhela uyise. Yingakho ekuthiwa ganwani nakhela obabweni ini nivusa imizi obaba benu, ngoba ngeke bebe abanomzana emakhaya abo, emakhaya obaba babo abakwazi ubaba nomzana lapho. So lento ngifuna ke nihlaziye kahle. Uma ngabe khana lakhile ikhaya kwenzeka ngoba isintu sithi umakoti oqala ungokayihlo wakho. So uma ngabe ubaba wenu enawo amandla enilobolene bawu4, ngoba vese umakoti unegunya lokuthi ubaba wakhe akulekelele. Umakoti vese ungowakho umakoti oqala, awukwazi ukuthatha inqumo ngaye noma ngabe kuthiwa kunjani. So uma niganwa nonke nino 22, 23, 24 abanye beno 30, shuthi nonke ningaba nomzana kusekhona ubaba wenu? Anikwazi. Into ineyigaba, umuntu okuganiwe kuthiwa uyindoda. Uma unganakisisa kahle mangabe uhambela imidlalo ayethi amakhehla ameqhawula umuntu ethi sibanibani kusukela namhlanje wena uyindoda. Wenza ubudoda wakuganwa, abukho ubudoda obudlula lobo. Ngoba ngisho ikhehla likhona ekhaya abafoma beganiwe libathethise ngathi izingane. Benamakhosikazi alamphathi bakunomsebenzi kulo abantu lithi bosibani baphi uphi usibanibani, libuza ingane yalo eyomfana eganiwe esikwesinye isigaba, kodwa abakwazi ukuyibiza ngomnumzana lo ngane iyindoda ngoba iganiwe. Isazokwakhela uyise umuzi bese ubaba wakhe bawumnumzana lapha ayothi khona ikwami la eshaya khona umthetho ngoba umuza wakhelwe ingane yakhe. Igama lithi ke nansi impunga Nkosi Yembono iganisi umbuzo enguthola kakhulu kwaThaphu. Nayi inkinga Nkosi Yembono, umuntu uganiwe wanomnotho wakho umuzi kababa wakho wakha kahle ngendlela wawuqala phansi wazowukhipha le, kodwa manje into engakanayo inzalo kodwa unonkosikazi. Lowo muntu kuthiwani Nkosi Yembono? Lowo muntu akusona isintu ngokuhloniphisa uzobizwa ngomnumzana, ngokuhloniphisa. Ngicela abantu beyizwe kahle. Ngokuhloniphisa kuzothiwa umnumzana. Amakhehla awakwazanga, ngiyawasola kakhulu, ngixolise nje, awakwazanga ukuthi emele ukuthi ecacisele kahle
obaba bethu kuze obaba bethu becakisela amadodana athi okuyithi kuze naso ucesela ingane zethu ukuthi yini umnomzana osolwazi laba okugarantwe ngabo nemibhalo ebhalwe phansi ibhalwa abantu nabo ababeyinika ukuthi asibasoli ababeyinika ukuthi ngendlela babe-understanda ngawo umnomzana umuntu oseganiwe kanti cha lento ineyigaba umuntu uma egana kuthiwa wenza ubudoda angeke kube umnomzana ekhala abayilayihla omkhulu uyathanda awuthandi lento ayifuna ekuchazwa ngiphendula ngiphawula ngokungapolitiki ngokungangeni ey'nkingeni zepolitiki ngithe ngibiza omunye umfosi yodla inyama laphana ethi bafosa sosha inyama ma ngiyafika lapho kwasuke ezinye iy'nsizwa emotweni zazongiqhalela ukuthi bafo siyajabula ukukubona lapha ey'tolo kwaShenga sinenkinga njengamanje sinenkinga inkulumo ethinta obaba uNxumalo sicela usiphawulele ukuthi yini umnomzana sibhekene nengwadla njengamanje so angikwazanga ngakuphawula ngalesa sikhathi ngoba bekusephawula abantu abaningi kusakhuluma abantu abangobaba mina ngiyingane umnomzana umuntu oseke wathetha idlozi la ekhaya ngabe bekuganwa ingane yakhe yomfana ungabe ubekhipha indodakazi yakhe kuze kushiwo kuthiwa umnomzana impela buka inkoma nazo ngoba sekuney'nkomo ezifike ngamadodakazi akhe la uyayilusa ekhaya mase ephuma ephethe isagila sakhe eyilusa kuthiwa umnomzana and akakwazi ukuba umnomzana ngokuthi uganiwe nje wayesehlala ekhaya usezoba umnomzana ngokugana kwey'ngane zakhe nangokugana kwey'ngane zakhe kuthiwa ushadisile uganisile noma iy'ngane zakhe ziganiwe lento iyafana nento kuthiwa umqhoyiso kwaphasa igama ongasilona kwathiwa umqhoyiso ubuntombi kanti umqhoyiso ilo ovusa umakoti kubo kwamkhwenyana kodwa umhlaba wonke kuphasa ukuthi umqhoyiso intombi uhlangana naye seyintombi kuthiwa uwutholile nomqhoyiso okuyinkulumo erong okungenzeka nabanye osolwazi beyitshela ukuthi lento injalo ngempela kanti ayinjalo so ke ngifisa ukwazi abantu mhlawumbe bazi ukuthi akekho umpetha wesintu wonke umuntu ophila emhlabeni engaba namaphutha ngoba isintu siyindida siyinkinga umuntu uma ngabe ekhula emhlabeni akho umuzi wakhela uyise bengithi abantu bayiqonda ukuthi wena ubinaso isabelo uma kusekhona uyihlo usafune wena uzodlala indima kababa wakho ngisho ungathenga iy'nkomo ezababa wakho akuzona ezakho so ke ubaba ugadla inkulumo ayikhulumayo isiZulu ngqo umuntu oganiwe umuntu oseney'ngane eseyimakhela umuzi zaganwa waphinda waganisa futhi naye kuze lowo muntu bese ekwazi-ke ingane ukumakhela umuzi la afike nomuze khona ethi ikwabani ikwami la uma usahleli nobaba wakho kini wakho umuzi awuyena umnomzana uyindoda ngisho ungaphuma wakho umuzi uwakhela uyihlo akuwena wakho wena wakho wakhela zingane zakho la ufika unomuze khona kuthiwa umuzi kabani umuzi kasibanibani lwana usekude kabi uba nomuzi anikwazi ukuthi nizofena nilotshelwe baba benu nisizwe abazali bese kuthiwa ningabanomzana abanomzana kanjani ningamadoda lento iney'gaba kunomfana kunensizwa kunendoda kunomnomzana ayifani lezi y'gaba zonke njengoba nakwesifazane kuney'gaba ey'ngafani ukuze kufike kulo wesifazane ngiyaxolisa ukwanda kakhulu umnomzana akusiyena umuntu oganiwe kuphele lapho umuntu oganiwe mese kuba nencazelo ukuthi ogane kwase kuba yisiphi isigaba unazo n'iy'ngane aseke wayikhipha noma iy'ngane sezakwangena udwendwe ngaphansi kwakhe saseyimakhela umuzi okuyimizana lezi y'ngane lezi ezimakhele yona ngoba angeke zibe nemizi yona imizana kayise bafowethu umnomzana ingabadida abantu lento bekuphasiswa inkulumo engasiyona amakhehla abanephutha angayicacisa inkulumo ukuthi yini umnomzana bengingakwazi ukuphawula phakathi kobaba yingakho bengithule ngikuphawula lokhu ayi ngepolitiki ngikuphawula njengomuntu omelule kwesintu okunye ngifuna unishiya nakhe emhlabeni akekho umpetha wesintu ngifuna ukunitshela ziningi inkulumo siyibona kulanda abantu abathile bezishayisa bese siyathula akekho umpetha ngiyibona le nkulumo ukuthi no ayisiyona kodwa uba ingithinti ayingidingi angizile ukuzophikisa ngizofundisa akekho ngishengalanda imisakazo nethile kuthiwa kuthenje ubani akekho umpetha wesintu ngiyabonga ethuba